Sanibonani emakhaya. Namhlanje nginiphathele indaba emnandi engabafana ababili. Oyedwa owasemakhaya, omunye owasemadolobheni. Bobabili labafana basifundisa kabanzi ngezokuphepha kanye nokuba nomusa. Kanti-ke le ndaba ayixoxwa yimina, ixoxwa abangani bethu abayixoxa kamnandi. Ngiphethe uSifiso, ngiphethe uAnelisa, ngiphethe uAyabonga, ngiphethe uAzanda. Ngithi nje lalela ufunde. Sukela emzini othile kude kwakukhona umfanyana omncane owayehlala khona owayelusa izimvu ukuze ondle umndeni wakubo. Njalo lo mfana wayewusize komakhelwane wakhe futhi eyisibusiso kugogo nomkhulu wakhe abamkhulisa. Igama lalo mfana kwakunguThabo. "Oh, ngiyabonga Thabo. Ngokuyongithengela isinkwa le," kukhuluma uMama Abbas. "Ushintshike owakho." uThabo wayehloniphe kakhulu, wayazi ukuthi uMama Abbas wayelidinga lonke isenti ayenalo. "Kulungile Mama Abbas, umusa awukhokhelwa." Ngolunye usuku umnikazi wepulasi uThabo ayemsebenzela wafika ekhaya nomshana wakhe uSimphiwe. uSimphiwe wayegqoke izimpahla ezinhle futhi esikhuluma kahle isiNgisi. "Thabo, woza uzobingelela uSimphiwe," kusho umnikazi wepulasi. "uSimphiwe uhlala edolobheni, kodwa uzosivakashela okwesikhashana. Ngithemba ukuthi nina nobabili nizozwana futhi nibe ngabangani." uThabo wajabula ukuhlangana nomuntu ongangaye. Wayenethemba lokuthi bazoba ngabangani abakhulu. Kodwa injabulo kaThabo ngokushesha yaphenduka indumalo. Kwacaca ukuthi uSimphiwe wayeluhlaza futhi esikhukhumeza. Wayengamhloniphi umalume wakhe kanye nazo zonke izisebenzi zasepulazini. Laba bantu bayisidala, kusho uSimphiwe efe insini ehleka amadoda ayeye emsebenzini futhi ebuyela ekhaya eyogibela izinqola zezimbongolo. Kungani abantu bakhetha ukuzohlala lapha esigangeni? uSimphiwe engafuni ukusiza ngemisebenzi yasepulazini. Mina ngisifundiswa. Ucabanga ukuthi ngifundela ukwenza imisebenzana engasile? Awukho msebenzi engizowenza la. Kunokuba asizwe uSimphiwe wachitha izinsuku zakhe ezihlalela ngaphansi kwesihlahla. uThabo wadumala ukuthi umfana ongangaye wayevela futhi enganamusa. Ngifunda esikoleni sendawo. Ngifundiswa ukubaluleka nokubonisa umusa nokuzikhandla. uSimphiwe akasifundi lezi zinto ezibalulekile. Kucabanga uThabo. Uyazikhohlisa ngokucabanga ukuthi kuzomhambela kahle empilweni uma enza kanje. Ngolunye usuku uSimphiwe wayebhorekile. Wanquma ukuthi ake azihambahambele ehlathini eliseduze nepulazi. Bonke abantu bamuxwayisa ngokuthi kuyingozi ngoba kwakunezinja ezaziluma futhi zingenabungani neze. uSimphiwe waba nenkani, wamamatheka wahleka wathi, "He, nazini nina esho ngokudelela, mina ngihlakaniphile ngiyakwazi ukuzinakekela." uThabo wayehambe nomlini wepulazi beyothenga okushodayo. Sebebuya bezwa ngezisebenzi ukuthi uSimphiwe unqume ukuthi azihambahambele ehlathini eyedwa. Ngokukhulu ukushesha uThabo wagijima wathatha induku nebhokisi likamentshisi wagijima wayofuna uSimphiwe. Lo mfana akazi ukuthi usenkingeni engakanani. Bangikhuzile bathi ngimiyeke lo mfana osedolobheni ongezwa azifundele sakhe isifundo. Kodwa angikwazi ukuthi ngivumele intembi yenze kuSimphiwe. Kumele nje ngimsize. Kwase kuyisikhathi eside uThabo emcinga. Lapho ngokuphazema kweso ezwa ukumemeza okwamethusa.
wagijima waya ngalapho ukumemeza okwakuvela ngakhona. Wabona uSimphiwe ezungezwe ngumhlambi wezinja ezizulazulayo. Izinja zazimkhiphele amazinyo azo acijile futhi eselindele ukumluma. uThabo kwadingeka ecabange ngokushesha. Wakhanyisa induku ayeze nayo wagxosha izinja. Okwesikhashana izinja zazibhavuma zisafuna ukubahlasela abafana, kodwa ekugcineni zajika zahamba. uSimphiwe eqhaqhazela uvalo. Iqakala lakhe laligudlukile lapho ezama ukubalekela izinja, futhi wexhuga eze ubuhlungu. uThabo enamandla ngenxa yawo wonke umsebenzi ayewenza epulazini. Ngakho wathwala uSimphiwe indlela yonke babuyela epulazini. uSimphiwe walulama emva kwezinsukwana. Kulezo insukwana wayesekukhona okuhlukile ngaye. Wayesenomusa futhi engasaqhoshi njengakuqala. Wayengasakhulumi kakhulu futhi emhlonipha umalume wakhe kanye nazo zonke izisebenzi zasepulazini. Lapho ebona khona uThabo, wamnika ifoni njengesipho sokumbonga. uThabo wamane wayinqaba ifoni wathi, umusa awukhokhele. Cosicosi yaphela. Awu, yaze yamnandi nansi indaba. Ngiyazi lapha ekhaya bathe beyixoxa abangani bethu wabuba nesithombe sakho sale ndaba emqondweni wakho. Kunganjani-ke manje uthatha ipeni kanye namakhayoni uyidwebe lento ibe yinhle njenganampa abangani bethu. Baze badweba kahle. Uyobeke sewushutha isithombe usifake kuFacebook kwikhasi lethu elithi @Nal'ibali SA. Mina-ke ngithi nje nisale kahle.